Lingalule. Ilingo. Awubonakala kodwa Bram uzohlala emgaqweni. Yini experience and sule experience eningi. Angazi. Ngathi ngaqala kudala nje 2005. Ngiqala ngingena emgaqweni. Yebo. Kodwa ibala alishintshile. Bro, ukuzama kodwa ngithi nami ngiyageza yabonga leso sikhathi. Yazi ngiyangithini mina. Umuntu uma esemasterishe iart yokuhlala emgaqweni kangangoba ugcina ungasamboni ukuthi uhlala emgaqweni. Uthola lo muntu sekunze umthaphume emgaqweni. Usuzamukele emgaqweni. Washona into qondile futhi qinisile bro wami. Ngoba yazi njengoba kutshela ngiphume ku 15 years ngaye ekhaya. Yazi ngahlala ba ngoba manje inzima lempilo bro wami. Ngahlala only 4 days. 4 days from 15 years in prison. Bro, 15 years in prison ngizohlala 4 days ekhaya. Friday, Saturday, Sunday, Monday ngihleli kodwa ngoqedanga ba intambama sengiyeza ngizala eThekwini emgaqweni. Yes. Akulona ukuthi demon into yokuhlala emgaqweni. Showcase inani ngoba ugcina ungasakwazi ukuhlala like isikhathi eside kanje yabo. Engathi wena ungalokho ehlonyuka uphante uzame yabo. Awukwazi ukuhlala nje accept ukuthi anginamali. So futhi isuka lapho lento ukuthi mawukhipha umuntu ezidakamezweni kumele kube nento azoyenza azoba busy ngayo. Yes, yabo ila khona phela abantu abaningi abayi understand leyo ukuthi sonke in a way or two ikhona into esithandayo ukuyenza like ngisho ukuhlala phambi kwe-TV ngidlala iPlayStation yabo. That's important in a way ekutheni umqondo wami uyasuka entweni eziningi yabo. Ngikwazi ukuconcentrate nje kwi-PlayStation isikhathi siyahamba angisitholi isikhathi sokubhema idiamonds yabo. Kodwa nje abantu abaningi abayi understand leyo part yabo. Dayide ngiyayibulala i-concentration. Kakhulu ngoba yabo phela ngithi nama side effects na yonke lento mangivuka ekuseni the first thing engiyicabangayo ukuthi kumele ngibheme yabo. Njengoba kumele ngibheme wena uzobona ngathi mhlawumbe mongazazi lezi zinto uzobona ngathi mhlawumbe ngilambile ngoba ngizobe ngizamula kuyiphumela inyembezi emehlweni and stuff kanjalo yabo. Kodwa hayi ngoba njalo ngoba ngidinga lento yabo lento yabo inezinto zayo nje ezihamba nokuba namademoni in some way yabo. Ngoba ayikuhlalisi nabantu yabo. Abantu okwazi ukuhlala nabo ixabanisa nabantu abakuthandayo inesikhwele. Exactly yabo. Yabo nje ifamily into oyidestroy kakhulu ngoba wena yabo like yabo mina I couldn't stay no sis wami cabanga uyena kuphela enginayo empilweni yami yabo. Anginababa yabo. If ngikutshela nje the truth ngakhulela ema home yabo. Like ngakhulela kule home esechaswe the ABH Alien Benevolence Home yabo. Naye usisi yabo. Shuthi ukukhula kwethu mina like we didn't know uma ubaba at all. Saze saba abantu ngoba sakhula khona sifunda from lower grades yabo khona lapha echaswe. So ukukhula kwethu it was that khona into eklimazayo ukuthi ezinye izingane ziyakwazi ukuphuma on holidays yabo. Ziyobona abazali and stuff thina nje sihleli akho mzali akho umuntu osaziyo osivisitha yabo. So naleyo nto it affects the mind yabo. Affecta nje ngisho umphefumulo kwayiwena. Cabanga ngoba ngangisemncane lesikhathi kodwa ngangikwazi ukuthi because of izinto ezikanjalo ngibuka ngicine sengeqa khona ngingazi ukuthi ngiyaphi yabo. Ngoba yabo traumatizeka ndlela thizeni ngeqe khona kodwa ngazi ukuthi ngiyaphi just because ngibona ezinye izingane ezinabazali mina anginayo umzali. So even kuze kube like today mina angiyazi i-mother love ne-father love yabo. Lezo zinto engekho empilweni yami kodwa somehow nami ngafundiswa empilweni ukuthi ngikwazi ukuthi lezo zinto ngibe nazo mina yabo. Ngimrespect omunye umuntu ngibe honest kuyena yabo.
ngimthathise umuntu ngimkhombisa uthando yabo. Yabo ijani nje inde ngempela le journey le. Yabo roller coaster yabo. Yabo. So bafuma ngabuza nje before siqale yonke into. Umulandela bathi bona lapha ehome babenithole kanjani? Shuthi umuntu wayesise khona ngezwe kuthiwa uanti yabo. Yeah. Kodwa naye uanti sise home kanjalo. Yeah. Shuthi umuntu owangazi noma wadlula emhlabeni owathi kodwa ngathi sengimbheka nami after impilo yase home ngathola ukuthi umuntu ongekho like yazi angazi ngisho ama relatives yabo. Lento iyenye into yabo angazi ngisho ama relatives ngoba yabo deep yabo wesinye isikhathi kuye ngishaye like njengoba ngila emgaqweni ingishaye uthola ukuthi ngiyacabanga kulaleki yabo ngoba yabo ngishaya like seriously mfethu yabo ngishaya deep yabo ngoba kumnandi mfethu ukukhula ungazi ukuthi ubaba yabo le kumnandi. Uanti zona ingane zakhe azikho? Angithola ngalutho bro yabo ngagcine ngithola nje ukuthi hayi umina usisi wami kuphela yabo. Uyawazi amagama kaanti wakho? No. Ihome le wawuhlala kuyona iphi manje? Isakhona lapha. Uma singakhona mhlawumbe kuma records wakhona abantu ababezon handover wayezokuhandover ucabanga ukuthi igama lakhe likhona lapho? Mhlawumbe ngakhona I'm not sure ngoba mhlawumbe bane period of time yama records abawabekayo yabo because this was like before 95 yabo. Yeah shooting mhlawumbe I'm not sure mhlawumbe asakhona or maybe not yabo sesingabona makuthi ngoba kumele umuntu azame in some way yabo. Udadewenu ukhona usisi naye uhlala eMarani yabo naye unengane eziwu2. Awuliqiniso izobafu? Naye unengane eziwu2 yabo. Ayinakekela yena like akekho umuntu omsiza yabo nami futhi ngibe khona lapho yabo kube ukuthi uyena sometimes onginakekela as if nami ngingane kuyena yabo. Leyo nto kwayona is a heartache kumina yabo ekutheni yabo njengoba ngimthanda kanje yana kangaka yabo ukuthi ngimbone strugglisha ekutheni kumele anakekele ingane zakhe plus mina sengimdalanga yabo sengikhulile yabo. Leyo nto it's not. Awucabanga ukuthi uma ungalungisa impilo yakho nibambisane naye ukuthi ezinye izinto eziningi ningayinqoba? For sure. Njengendlela asuke epaquza ngaye phantela ukuthi nawe ube right uthothi nawe uyapaquza ngapha nibuye nizohlanganisa u1 wakhe no 1 wakho mase kuhlangene ngaba u2 rand. Yes for sure leyo nami ngikayicabanga yabo ngoba nami makuthi kwenzekile uNkulunkulu wakhanyisa ngaleyo ndlela ngiyakwazi ukuthi ngithumele leyo nto encane yabo. Kodwa isuke ingekho enough ngoba eningi isuke isiwela kule damage yabo. And yabo kwamina leyo nto ngiyithanda if I told you iqiniso yabo kodwa it's a situation ekuyiyona right now yabo. Ekutheni kuningi ukulimala ongaphakathi okwenza ukuthi umuntu agcine yabo esenza lezi zinto even though mhlambe yena imind yakhe bingekho lapho yabo. No man, ake silithathe nje uhlelo siliqale phansi ngendlela yakhona. Awunela benhlondleni ophapha ekhanda kaMenzi lobingelelayo ngiuprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuwuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele iMP TV1
la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sizoke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ukuze ungayigcini uyithola nawo usuyisisulu sezidakamizwa. Ngakho ke mawuthi uyaqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell, ucindezele wakhe ibheli ke kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi ngaso sonke isikhathi makunesiqephu esisiphosayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi bese uyitholela isiqephu sangalolo suku. Uma silethe umuntu la ezokhuluma sisuke singamlethela ukuthi abantu abamjaje noma bemhlabe bemhlikiza, kepha sisuke sifuna empilweni yakhe nithathe isifundo nikusebenzise lokho ezimpilweni zenu ukuthi ningagcini ningena ezintweni nangene kuzo. It's either ngabe idakamizwa noma inkinga abhekene nazo noma impilo noma inhlalo umphakathi engabanga yinhle. Zonke nje lezo zinto nje suke ziyinhlanganisela ekutheni umuntu agcina azosibikela zona la egcina ikhipha lo muntu ohlala emgaqweni. Sisuke lapho ke silethe isifundo ukuthi nami onenkinga ezifana nezakhe noma nawe impilo yakho ubhekene nosathane lona ebhekene naye ungayigcini uyithola ususeyidakamizweni ngoba lokho ngakubangela ukuthi ugcinele emgaqweni. Uma ususeyidakamizweni nakho okubili, uma ungesilisa noma kanjani uzoganga, uma uganga uzoshaya, uma ungashaya uyaboshwa, uma ungaboshwa uyafa. Uma ungwesifazana useyidakamizweni definitely sure uzodayisa ngomzimba. Ukudayisa nokho ngomzimba ungayithola usuyisulu sabantu abadlala ngabantu abadayisa ngomzimba, utholakala usufela emanyaleni la ungaziwa khona. Ngakho ke kunjani bafu? Hayi kaphila. Hayi ngiyaphila bafu. Awufike nemoral bafodwa manje uyaqala uyadropa sithi. No, hayi ngoba ngidropa shoot inkulumo ngiyithola inokuba deep yangithinta yabo. Ekutheni nami ngiyalifisa ushintsho one day kodwa ngikwazi ukuthi kube ile second yamanje yabo. Yabo kodwa nje lo daba liyangithinta bro wami yabo. Still mfethu ngiyakhala mfethu. Skin texture. Your skin texture. Ayisho ukuthi mfethu uyabhema mfethu. Awukuzama. Ayisho ukuthi ulale emgaqweni ndoda. Awukuzama bafo yabo. Nokuthi futhi ke phela ngithi uyazi umuntu mayizama ngokwenhliziyo nangomphefumulo yazama ukuyikhipha happy yabo, azibe zonke lezi zinto eziyi-stress nani zempilo yabo. Umzimba nje uba right yabo. Ukukhumba nethawula elale lithawula ohlawenyuka nje shuthi nami ngenzela mangijuluka ngisule yabo. Kahle kahle insizwe uyayithanda kahle ikhatha nzipho. Ngiyacela le nto lokhu yehlenyuka letha uliwasha imoto. Hayi nakhona uwona umsebenzi wami engiwenzayo loyo kodwa lele hayi elokusulubuso yabo. Ucabanga ngelinye ilanga uba nekhawashi enkulu lapho khona wonke umuntu abazofika baseMaran Hill elokushini badlule bewashe kuyimoto uqasha abantu thenga ama vacuum zonke lezo zinto ube nekhawashi nje eshisayo. Kwakucabanga lokho empilweni yakho? Hayi lokho ngiyacabanga futhi kakhulu yabo ukuthi ke amandla kodwa nje lokho ayisifiso esikhona yabo. Kodwa kuhambisana phela nokuthi lokho kuyobe kwenzeka nami sengikwazile ukwenza lesiqephu sempilo yami sokuthi phela mina ngithanda umusic futhi. Ngi-musician ngalendlela yokuthi kwayimanje zikhona izinto engiyibhalayo ngikhona la emgaqweni. Uyarapha noma uyacula? Hayi rap nje. Ungasishaya ngolayini abambala? Hayi lokho akuyona inkinga yabo. Awusiphi? Shuthi eyami ke le bhuti yabo. Igama la i-pressure yabo. Shuthi ngizokuchazela ke ngayo futhi. Ithi shuthi i-chorus yakhona siyayiqala nje siyayihamba. It's a pressure, oh pressure, yeah, damn man. See, I've been thinking about thousands, I'll be far away, miles away. And this day doesn't seem like any holiday. It was a Saturday, a summer day, a day to wake. About the pressure I feel because it's all the fate. See, I ain't talking fake, I got a call today. For heaven's sake, what do you want from me? See all the pressure that you put on me, reasoned out. We made a vow and it looks super good on us. But talking good enough, what do you do to me? You took me from a hooligan to the coolest kid. You really beautiful, you see the edgy mood I feel. I come a blessed and I thank you for the
laugh, I live. You know I want you even though I know you're killing me. You know the moolah is the air that makes a nigga breathe. I can retreat, you know I love you, though my soul is street. How about a treat? You make my knees go weak. Moolah, we sipping on a cup of lean, smoking on some weed, chasing on that teenage dream. Like a soccer team, we always aiming for the win. And coincidence, the throne will just await its king. As I've always seen, it's a hood routine. And let a nigga dream and find the proper visibility that could possibly land him on a league. And the moolah brings the pressure that you're bound to feel. I'm like, pressure. Yeah, injalo put. Injalo put. Awusikhumshele wona Nsizwa. Shuthi ngisuke ngikhuluma nge-pressure noma ingcindezi. It was a Saturday. It was a Saturday. Shuthi ikhuluma nge-pressure noma ngengcindezi oyizwayo ngenxa yokuthola imali ekutheni shuthi nami indlela engiyibeka ngayo lapha ukuthi ngavuka kuwumgqibelo shuthi mangivuka umgqibelo alright onelanga alright yabo kodwa shuthi njoba ngiyithola nginemali ngiyithola nginengcindezi yokuthi ngivuka ngiyi-1 yabo akekho omunye umuntu ngoba phela mina ngiphezulu nje yabo nginemali yonke yabo njoba yangisusa from ukuba i-hooligan ngiyi-coolest kid manje yabo ngibukela bonke abantu phansi yabo njoba ibishonayo ukuthi I see you beautiful but I know you killing me yabo leyo nshuthi i-right yona ngempela siyayithanda yinhle kodwa manje iyasibulala ngoba sigcina sesisusa wonke umuntu eduze kwethu imali mayisiningi kakhulu inkinga futhi ikulethela nezitha yabo hayi ziningi izinto ezibhedayo la ethwa imali yabo ngoba kwayizona lezi zinto ezizenzayo ukuba imali asikwazi ukuyihlanganisa ithola ngabazenzi yabo injalo futhi yabo manje yabo ingoma nje yaqhamuka ngaleso sikhathi nje nami ngicabangela ukuthi yazi imali inenkinga yokuthi nje mayisisesandleni noma ngabe ingakanani yabo iyakwazi ukuthi ibe nosathane phakathi yabo njengoba besho ukuthi money is the root to all evil yabo ngoba impela yikho abantu bebulalana le mali imali inkinga futhi and manje umhlaba ucontrolwa yona imali iyona kwawena ngabazwani ukube anginamali ngoba uyabona ukuthi yini engizoyigaina kulo muntu yabo yini engizoyiprofita kulo muntu kunalokho nje embuku njani yabo usungijajile usungiqedile yabona ngeke ube nawo ngenxa yemali so ubani umuntu ofisa ukusiza lapha ngamlanda freshman futhi ukube ubanje umuntu nje uthi uma umlalela usho ukuthi yakhahlela lenkabi ngingasho futhi ukuthi yabo endoda uyawazi namandla ami akekho umuntu engathi mangimfuna ngamtholi wena shona lo muntu omfunayo noyitshela ukuthi ngomlanda freshman futhi ngike ngizwe u-Iris futhi u-Iris ungishayela ngenye indlela futhi ungishayela ngenye indlela hayi udeep kakhulu mfana udeep kakhulu ubani umuntu ofisa kusize ngale career yakho yokurapper futhi ngabe ngiqamba manje ulwazi olutheni kubona anginalo kodwa nje nami ngafisa ukuthi mhlambe mangenzeka ngisho ngathathwa noma ubani ongatholakala eduze ukuthi uyayenza lento yabo mina ngingamkhombisa ukuthi ngempela nje ngicapable nginayo futhi potential ngendlela yokuthi vele ngithi ngisakwile journey le ya le damizwa kodwa ngineshow ukuthi naye ngabona ukuthi kahle la singayenza indlela yokuthi vele agcine nje esewumuntu osesulekile ongasekho estradini ongasayibhema idamizo useshaya impilo nje ngendlela bafa usithatha usibeke ukusuka nokuhlala indoda ikhulele ephi ifunde ephi amabanga phansi ubani igama layo ngathi okunye sizokuzwa ngendlela ngoba okunye ubuso wakubalula ukuthi umama ubani ukhulisa obani kanjani ubuso ukushitha ukhulele ehome so ungasitshela ngejeni yakho lapha indaba zokufunda
up until uzungene ezidakamizweni. Yeah. Shothi but ngingayichaza njengokuthi umfoka bani lo? Mina ngu Ashwin. Yeah. Ngowaka Ashwin shothi kune mixture nje kubaba noma ubaba shothi uyena waka Ashwin uma waka Mthembu. Owakamthembu? Yebo. Umvelasi. Ukuthola bloko ukuthi umvelasi shothi nami izinto engayithola ngosisi yabo. Usisi shothi uyena omdala kunami uyena wakwazi ukuthi into eziningi ayibone zenzeka phambi kwakhe njoba kwawuyena owasusa emawodi mayesho nami ukuthi angazi ngangisemncane kakhulu mhlawumbe ngangoku 1 year 6 months 2 years yabo. Uyena wasusa emawodi kwelinye India elalaziwa umuntu owayesinakekelile yabo. Wasusa kuyena saya ku-aunt yabo. Mangizwa indaba ibekwe kanjalo yabo wasibeka ke ku-aunt usisi shothi u-aunt wasithatha ke wabona ukuthi ngeke akwazi usinakekela nayo nezingane zakhe kanjani yabo. Wasithatha ke wasifaka ehome le Aryan Benevolent yasechaswe. Shothi lapho ke high stages siyanyuka ekutheni siyakhula. Ngikhula isikole sokuqala iSunnyvale engaya kusona Sunnyvale Primary. Ngasuke Sunnyvale ngaya eGlen Heights. Njoba ngiseGlen Heights shothi kwenzeka nezinto ke njoba ade kuchazela ukuthi umuntu elokhe eqa enzani ngenxa yokubona nje izimo yabo. Ngoba phela nempatho lapha yana yabo yona i-right yabo ngeke ngiyiblame kodwa yabo ngeke ukufanise njengokuthi uma ola yabo. Ngeke ufanise i-guardian noma yabo akufani i-treatment ngeke ibe the same yabo. Shothi ke asiqedanga futhi eGlen Heights kwaba nezinkinga zokuthi mina ngilokho ngibaleka shothi ngifaka bona ezinkingeni yabo. Kwagcine ukuthi ke banempoqo yokuthi bazame ukusitholela indawo esingahlala kuyona mhlambe enama parental figures yabo. Enabantu abanjengoma nobaba yabo. Shothi ke kwaba nesigameko esincane kwa umuntu wesilisa oyedwa yabo ongahambi nomuntu wesifazane owakwazi ukuthi athi yena uzosithatha kana nkingi. Bathi bem investigate abathola ukuthi hayi yena ushapha kana story yabo. Ngisho endlini yonke into right yabo plus uyasebenza yabo right. So siphumeke lapho ngisase primary lapho yabo. Ngiphume lapho siyohlala nalo baba yabo. Masihlala nalo baba ila iqala khona ke impilo yokubona umhlaba ongaphandle phela angikwazi angithi bengihlezi ngiphakathi home yabo angikwazi impilo yangaphandle. Nakho ke sengiyayibona impilo yangaphandle. Ngitshele ukuthi yabo ukuthi inkinga ziba ningi kanjani ngoba into yokuqala ngisamncane ngisawumuntu othanda ifani ukujabula yabo ngibe right nabo abangani bayafika yabo. Nami ngiyithole sengiba nabangani kuleyo ndawo yabo. Njoba ngiba nabangani kuleyo ndawo isikole siya transferwa ngiyofunda eMaranhi yabo. Isikole sakhona kuthiwa iseMarine Park yabo. Mangifika khona ngiyafunda from grade 5 grade 5 6 mangena grade 7 ila iqala khona impilo ke lapho ekutheni abangani enganginabo vele abanye babe badalanyana kunami yabo. Njoba bebadalanyana kunami bona base bekwazi ukuthi baphume nemali kubo yabo bathenga izinto so babethenga ngisho ugwayi yabo. Nami zabangani bami angikwazi ukuthi abenze into abayenzayo mina nje ngizoma ngibuke
yabo shuthi lapho asiyona into eyodwa yabo ngicine sengenza ke nabo sibhema ugwayi kube njani kwadlulela lapho yabo sibhema insangu yabo shuthi njoba kusayile stage sagwayi nensangu ngithi mangibuka in some way or another angiblame kodwa in some way or another yabo iphathi yokuthi ngibuke ubaba lo esasihlala naye ebhema ugwayi njoba sengithola ukuthi abangani bami bayabhema ugwayi leyo nto yangifaka ekutheni angizame lento ngoba phela nangu nomuntu engihlala naye uyayenza lento yabo so shuthi into engenankinga yabo ilapho ngikwazi ukuthi ke nami ngingene kugwayi ukuthi hayi asibhemeke bafethu akhosto yabo shuthi ke nensango kanjalo yabo kodwa ke shuthi insango yangena ngokuthi nganikezwa umngani wami as i-tester shaya ipool la yabo uze ukuthi njani lento ngashaya ipool engakhwehlela kodwa emva kokukhwehlela engazizwa ngihamba komunye umhlaba yabo ngazizwa ngikwenye indawo yabo shuthi leyo nto ngaba nokuyi-enjoya ngoba at that time njengoba ngisahamba komunye umhlaba yonke into eyinkinga eyi-stress enoma ngabe yini eyenzekile into engiyikhohlwayo ngibe kulowo munye umhlaba yonke into ibe happy yabo isimo esikanjalo so kuhambe-ke kube neyigameko zokuthi kwayena-ke lo baba esibekwe kuyena uyadlula emhlabeni yabo lapho ngase ngiwelile sengiye eNilgri high school yabo senga grade 8 yabo washona-ke lo baba wadlula emhlabeni from lapho-ke nami ngayithola ngiwumuntu like lonely ongathi uhlezi yedwa ngoba sasiconnecta nalo baba yabo as njoba yena waye-email nami ngiyi-mail yabo sasinakho ukuconnecta sitholani yabo ngisho ngicela lo 5 rand wokuthenga ama-chips ngimgoqa phela ngoba ngizothenga ugwayi yabo kodwa anginikeza ngabi na-story yabo shuthi leyo connection yangishaya ekutheni njobe sehambile uba ngizoconnecta naye kahle ngendlela la endlini yabo sengisukile kulabangani yabo shuthi-ke kube ukuthi kumuntu ugcine esethola iy'ndlela zokuthi enze ezinye izinto ngaphandle ngoba phela kwayiwona umhlaba ngaphandle wawunginikeza inkinga yokuthi njengoba ngangingawazi nami ngangifuna uku-explore yabo ngithola ukuthi yawo la kanjani yabo into ey'ningi ngangingazazi yabo like ngingasho ukuthi it's like usejele yabo kodwa ijele elingalona ijele like lele esilazi yabo kodwa because you locked in some container yabo kuba ngathi sejele yabo ngaphumela-ke phandle bhuti ngikutshela ukuthi wathi edlula emhlabeni kwaba nezimo zokuthi ngiconnecte nabanye abantu abathe ukuba powerful empilweni yabo nabo kwakuyabantu abaphatha lezi zinto lezi eziyidamithwa ngeke ngiye lena le babephatha i-heroin i-rock cocaine i-mandrex yabo kodwa shuthi mina ngathola ukunikezwa i-heroin ngaleso sikhathi yabo shuthi ngumuntu-ke kumele ayidayise at that time akho guardian akho umuntu owumzali ongangitshela ukuthi no ungayenzi into enje enza nje kanje yabo shuthi mina ngumuntu ovele enze even though mhlampe ngangakhulile yaleyo ndlela ngoba mangithi ngikhumbula kahle mhlampe ngangisako 13 14 yabo 13 14 lapho shuthi ngangenayo umuntu ongathi no ungayenza into enje enza kanje kunje empilweni yabo ngase ngiyithathela mina iy'nqumo ngoba vele at that time nosisi wami wayesabhekane nesikole engayena umuntu onami 24/7 yabo so
labantu bakwazi ukuthi bangifake ekutheni banginikeze isidakamizwa bangitshela ukuthi awuzosidayisela endaweni ukuthi kanjani sokhokhela imali yokuthi yabo shuthi-ke lapho nabangani bami hayi bayiphasise nabangani bami ngoba nabo beyithola besesimeni sokuthi oyedwa wayeseyibhema vele yabo ngaleso sikhathi kwakusayi-throw yabo yabo nje so bangitshela ukuthi uzoyidayisa la ngiqaleke nami yabo leyo nto yangenza in just iviki enginikezile in that week ilanga drop out akhona esikoleni yabo ngasiyeka isikole yabo ngoba ngibona nayi le mali le besikhuluma ngayo ngibona nayi le mali le ukuthi hayi imali yangena la yabo lapho istraw sasawu 25 rand yabo o 25 rand ababila u50 rand sengiphethe u50 rand ephaketheni and lo muntu uthi mayinginikeze u100 athi u10 owami asubali eholweni iholo lam on Sunday is u500 yabo leyo iholo lam esontweni u5 ngina 13-14 years yayizwa leyo nto futhi 13-14 years iholo lam u500 unginikeza 10 walezinto okuyezami angawubali kulo 100 shuthi mina ngizodayisa 90 u10 owami bese nginikeza u500 on Sunday buka ngoba phela ngisayintwana angazi lutho leso sikhathi yabo mangidayisa mina lokho kunye ngiyakubona okay u10 lo kanjani nayi nepressure yamngani wami uthi hayi asivele sibheme ngiyabhema yabo mina sengiyokwazi ukwenza ezinye izinto ngani ngalo 500 yabo so impilo ke lapho iyakwazi ukuthi iyayiqhubeka nyana kodwa iqhubeka in a hell hole ngoba okunye ngangikwazi ukwenza ngithenge iskipper ngithenge ibhlukwe ophaqa kodwa yonke imali mhlambe like u350 wonke uzophelela kuyona futhi lento yabo so impilo kanjalo nje yabo ngaqhubeka ngadayisa until nakhona idose inyuka like sengibhema wonke lo 10 ngingedwa ngivuke ekseni yabo u500 lo engiwutholayo week usuqala ukuba isikweletu ekutheni ngithi mangikhokhelwa lo 500 kumele ngipheshe ngala ngiphinde ngicela imali kuyena yabo anginikeze kuba ukuthi ngizophesha ngo500 oza yabo ukuthi lapho ke sekunenkinga yokuthi imali isidleka ngendlela errong ngoba vele lo 10 sengiyawubhema yabo shuthi kufika isikhathi sokuthi uSathane angilinge yabo angilinge athi mayinginikeza lento ngibona ukuthi yabo la isikweletu sesisikhulu nezinto nje azihambi ngendlela kodwa once upon a time khona kuleyo journey impilo in some way impilo ngangiyibona ngathi imnandi nganye indlela ngoba amantombazane ngangiba nawo ngoba phela ngiyaflasha ngisamncane ngiyazenzela yabo ngithengele intombazane mhlawumbe uplastic ogcwele iphuma esikoleni plastic ogcwele ama-Dorito ama-slabs o-tropical ziyabuya yabo vele ibonise ezulwini yabo leyo shuthi nami ngiyithola futhi hayi bengiwuthanda ukotini yabo kodwa bengithanda ukuqona yabo shuthi naye ithola isezulwini nami ngiyithole impilo right kodwa manje ngiyabhema so ukulingeka kwenzeka sengibona ukuthi ayidose phezulu angisakwazi ukuyimanage le mpilo yabo ngalingeka kwathi nginikeza ngathatha yonke lento ngabhema ngasuka ngahamba yabo ngathi ngiyezwa ngoba ngangazile khona la estradini straight kodwa ngangikhona aroundini kodwa close by ngingaveli yabo ngathi ngiyezwa ibangicinga ngeyimoto ngeyibhami bayangidinga yabo kwawukuthi ngeke ngizofa la yabo ngasuka ke ngeza la estradini yabo mangifika la estradini but angazi lutho ngiyaduma angazi lutho angazi ukuthi ngizokwenza duma impoti yakhe hayi bhuti angiyazi le nto yabo lapho ngifika estradini sengiphethe le shandisi A1
Out of 100? Out of 100 sengiphethe 1 in 2 days. Yabo futhi usubheme 99. Yabo nje bhuti umuntu ubuyenze ngenye indlela. So mangifika la ngiyayibuka lempilo uthi okay ngoba ngangisaduma mangithi ngiyakhumbula ngaleso sikhathi abaningi abasestradini abaphila lempilo yokudla idamizwe babengale kuborder yabo border park yabo shooting nami ngibona ukuthi okay naba ngalana kodwa manje angijwayele le yampilo so angikwazi ukuvele ngiye kubona yabo so ngenze njani ngihlale kude buduze ngibheme lesokugcina yabo kuthi makudlula omunye umfethu ngimbize yabo mangimbiza ngimtshele lapho ngangisaqoke kamnandi yabo ngimtshele ukuthi mfethu ushuthi la nami ngifikela manje lana bengicela ungisiza ngikwazi ukudayisa lamateki engwaqokile so bona ukuthi senze njani yabo shuthi ngangigqoke vele ke All Star iChuck Taylor le ngathi ibhuzi yabo athi akho story yabo ayisambe kuyasheshwa lapho ngisambeke ngisithathe sifake eplastic ngithole ophaqa nje abangafani nabo bagugile yabo kucaceke ukuthi Arab yabo kuyacaca kancane ngoba ngagcina sengigcolile lapho yabo shuthi sidayisa imali engekho kanjani futhi sidayisa u50 uChuck Taylor cabanga yabo lapho nenhliziyo yakhala yashuthi lelo Chuck Taylor ngangisaligqoke for 3 days ngilithengile yabo 50 rand li fresh 50 rand ngisilambisi yabo sibuyeke sekumele ngibhemiseke naye ngoba phela usebenzile yabo ngimbhemiseke sibheme sobabili ila iqala khona ke impilo yasestradini ke futhi lapho yabo sengiyaqala ke nami sengizama ukuthola indlela yokuthi imali ngizoyenza kanjani ngizophila kanjani yabo qale impilo ingifake emgqomeni yabo ngihambe ngena ngekhanda emgqomeni ngizama ukudla ngithi ngiyabona okay amakhalibhoti amathini nani kuyathathwa kuyarecyclishwa okay ngithathe nami ngizame yabo izameke impilo kodwa nje ayikho right futhi yabo yabo ngagcina nami khona la estradini ngagcina ngibona futhi ukuthi ngoba ngase ngigcole ngale ndlela yokuthi yabo once upon a time nami yabo mina angikwazi ukuyikhuphula futhi yabo ngoba ngiyazi nami ngidlulile empilweni enzima like ngempela yabo so yabo nje leyo ukuthi mhlawumbe ngingene emgqomeni ngenze namanje ize ngizama ukuthi ngibe right kodwa namanje kuyenzeka ngithole ngikwenza lokho makuntswempu ngempela ngibona ukuthi ayikho imali yokuthenga igwini ngoba insuku ayifani so le mpilo iyalimazana futhi ngoba manje ngicine kwanina niyo ngoba sibizana ngosikhotheni yabo yabo kwanina niyo sikhotheni ngicine senixabana yabo leyo ngoba manje omunye uba nawo umona ukuthi ithini oliphethe lingaka showcase li about 2 kg to 3 kg yabo aqaleke kube uchuku ngicine senilimazana yonke leyo nto yabo so nami ngayithola ngise-manager yabo so ngasuka kuleyo mpilo yokuthi ngicoshe amathini nani yabo ngathi angicabangisise kahle ukuthi kahle yini engifuna ukuyenza yabo before kufike into right ngitholane nomunye umfethu yabo kuthiwa uSiphamandla igama lakhe yabo lapho yena into akwazi ukuthi ayenze ngayo imali izinto like ukubamba inkunzi ama-robbery kanjalo yabo but siyibambe and like ayisibambe siwine yabo like most of the time siwine kodwa phela umhlaba kaNkulunkulu
yabo ngeke uhlezi uwina ngento wrong inyembezi zabantu zinkingi yabo shoot isibanjwe futhi yabo one silinyana day sibanjwa kephi le go Akai Road yabo cabanga futhi 15 years yabo lelo cala yabo yini nanenza sasibambe abafana abawu2 base George Campbell yabo nakhona sibabamba amafoni abo nje kodwa nje into eyenza ukuthi oyedwa wabo alimali yabo alimali sakwazeke yabo so kodwa akafanga futhi waphila kodwa nje yabo ukuphuma kwegazi lomuntu enkantolo kwayikhona lokho kuyinkingi yabo so sashawa ngalo 15 years yabo umuntu wahlala-ke yabo wahlala yabo njengoba ngihleli la kule ndawo yasejele futhi umqondo uyabuya but vele ngithi qale kwenzeke lento yokuthi kube ngathi uya detoxa yabo kuphuma isidamizwe egazini ngoba vele ngangisijova yabo budi ngikutshela ukuthi le anti ikwazi ukuthi ikusebenze for like 4 weeks yabo shoot inyanga ephelele le yabo ikusebenza nje ekutheni awukwazi ukudla awukwazi ukulala yabo nje usenkingeni ama-pains ama-body pains ikhanda ngathi liyaqhuma yabo plus angithi umjovo uyifaka straight into the bloodstream lento yabo so ngaphakathi uzozwa na ukuthi yabo kwenzeke enye into yabo engekho right yabo ugcine futhi iphuma-ke la egazini yabo ngisejele so ngisejele ngihlale ngicabange nami ukuthi njengoba sekwenzeke kanjena-ke mina like yini mhlawumbe engiyifunayo empilweni yini engingathanda ukuthi kusasa ibukelwe kumina empilweni like ngabe nginayo umuntu engifisa ukumjabulisa empilweni and izinto ey'kanjalo yabo ngithola ukuthi usisi wami from day 1 ngingenile ejele till the day ngiphuma futhi akaze aba umuntu ongilahlayo yabo uyena muntu kwayinamhlanje engifisa ukuthi ngimjabulise ngayonke into ngayonke indlela yabo ukube ngiyibillionaire ngabe ngiyayishintsha lento kube uyena engimnikeza ama-billions mina ngihlale ngithi anginalutho yabo indlela engimthanda ngayo yabo lo muntu wangisupporta even emotionally but yabo emotionally angisupporte yabo ngithi sengithi mina hayi sengi-right impilo okungcono mfethu angisuse mina kule mpilo engiphilayo yazi angisuse kuma-thoughts a-suicidal yabo angibeke nje esimeni sokuthi ngibone ukuthi engikwenzayo is not most particularly for mina yabo kodwa is for i-generation ezayo and iy'ngane zakhe most importantly yabo akumele zithi iy'ngane zakhe umalume was weak yabo wayilengisa wenza nje yabo and igcina kuwumkhokha phela ukuyilengisa yabona kuhlasela umndeni yabo so but nje yena 90% yempilo yami yabo ngihlezi ngicabanga but shuthi ngacabanga lapha futhi ukuthi ngifunani ngempela yabo ngayithola ukuthi right this is what I'm good at, this is my weakness kanjani yabo ngayithola so ukuphuma kwami lapho ngaphuma nami ngithi ngoba ngaphuma ngithi hayi ngizoyiqondisa manje impilo yabo ngizoba right and idamizwa zasezingasekho nje nasegazini yabo so mangiphuma body angazi usathane uhleze khona yabo mangiphuma kube nento nje engiphazamisayo ekutheni angikwazi ukuphila impilo yaselokishini mina
yabo, like ngangakwazi ngisho ukuhlala endlini. Ngicabanga njengoba ngisho ukuthi ngahlala 4 days ekhaya. 4 days from 15 years ngingakaze ngihlale ekhaya. Ngahlala 4 days ngabaleka ngeza la estradini futhi yabo. Kodwa with the intention futhi yokuthi njengoba ngiza la estradini ngifuna ukuthi ngizame lapho nalapho naye ngimsize usisi yabo. Engabo ukuthi yena usebenza yedwa unakekela ingane zakhe eziwu2 plus mina yabo. Yayikhona intentions ukuthi naye angimsize ngifike estradini ngiphante kube njani. Kodwa akwenzekanga futhi ngendlela ngoba ngathi mangifika estradini ngathola ukuthi yazi ngeke uhlale estradini futhi singekho isidakamizwa senzayo. Ngeke. It's like mhlambe ngingayichaza mhlambe as if ukuthi la estradini kune demon la khona nje yabo. Idemon la khona elukuthi wena mawuphila la estradini kumele kube khona into ezokususa lokucabanga lokho okuningi okusuke kwenzeka kuwena mawulala yabo. Yeah. Ngoba ungabona umuntu ovele lala la ngaphandle kuvrandi kodwa usuke engalela ukulala yabo. Usuke ecabanga yabo. Ziningi izinto esicabanga singabantu yabo. Othola ukuthi ziyinkinga yabo. Kwakunjani ukuboshwa kwakho kokuqala ungena nje ngaphakathi experience? But angithandanga yabo le mpilo kahle nabo futhi right washo noMandela and yabo ngalesi sikhathi ukuthi ijele akusafani yabo sekungconywana izimo and what. Kodwa kuningi abanga-understand yabo ekutheni yabo the time uthatha umuntu umvalela yazi kuyenzeka uthola ukuthi uvalela umuntu umkhanda ibeast yabo. Yeah. Ngoba into eyenzeka lapha phakathi ibhlungu futhi ngalendlela yokuthi omunye umuntu mawumbona la ngaphandle ukusho ukuthi hey you cheese boy lo right. Kodwa yazi mawusumbona phakathi ubona isilwane ngempela ngoba lo muntu uchitha igazi uwenza zonke uyena oranisha izinto la ngaphakathi yabo. So yabo le yanto inama negativities amaningi yabo. Kodwa angisho ukuthi mhlawumbe umuntu akumele aboshwe yabo. Vele umuntu kumele asuswe emphakathini mayenze okwrong yabo. Yeah. Kodwa kanje yabo ngoba bhuti yabo mawungasalazi ngishilanga ngamehlo kusuke kunzima kakhulu. Ungasalazi ngamehlo liyaxhopha bhuti. Umoya uphefumula lapha nomoya ozowuzwa uphefumula makuthi uthola ithuba lokuzwa umnyango awufani yabo. Owalapha ngazi uhlezi install anger yabo. Uno-install anger nje umoya walapha yabo. Ungena nje kuvele kube nento ethi xhifi yabo. Ungabusafuna umuntu eduze kwakho. Umuntu mayekusukela nje ungamlimaza like now yabo. Awuchazela umuntu ngehome nanto abangazothini home. I-home bhuti shuthi i-facility la uthola ukuthi khona mhlawumbe ingane zidlule entweni mhlawumbe ekutheni zihlukumezekile noma zinabo abazali. Izimo ekanjalo ekutheni mhlawumbe nabazali mabe khona mhlawumbe bayayineglect ingane ekutheni ingane vele ishe nje khona la umzali ekhona yena unakene nani nokuphuza into kanjalo. So ama-social worker ayakwazi ukuthi anithathe ayonihlalisa endaweni la nizonakekelwa khona nibaningi yabo. Isafer yabo. Nokudla 100% nje yonke into yakhona i-right. Ukhulume ngengane ehlala ivalelwe enga-explore. Bakhona abazali abakwenza lokho. Ngane yathathwa ekuseni yesikoleni iyabuya izovalelwa la ekhaya ngisho idlala khona lapha ngaphakathi. Idlala nenja noma nekati no aunt la ekhaya yavuka futhi kusasa ekuseni esikoleni.
kungaba nomthelela muni enganeni ukuhlala ivalelwe mayisithola ithuba lokuphefumula nje phefumula yabo leyo nto ingozi. It's like ingane suke ikhanda i-hand grenade yabo ngoba yabo leyo ngane makuthi yalithola ithuba lokuphumela phandle zonke lezi zinto kwayi wena obuyitshela yona la endlini ukuthi ingazenzi ingane, hayi musukungcolisa, hayi musukenzani, yona ithola ithuba lokuthi umzali akekho akhomuntu angidle lama chips ngenzeni ngiyalahla nje kodwa endlini biyenzani bidla ama chips hamba olahla emgqomeni yabo. First izinto ezincane singabantu engithola ukuthi sinokungayinaki yabo ekutheni ingane bhuti enye into ikwazi yabo ikwazi ukuthi ngisho incane isebenzise lento ekuthiwa i-reverse psychology yabo ekutheni wena mawuthi ingayenzi into ilinde ukuthi nje for a second unganakile iyenze leyo yabo. So isuke ifuna ukubona ukuthi mangiyenza leyo nto njengoba ethi angayenzi kuzokwenzekani yabo. So yabo omunye umzali mayenza njalo ingane avela ayishaya ingane yabo shuthi ingane ivele ifike lokuthi ovele akangithandi yabo. Ziningi izimo ezingafika emqondweni wengane yabo ekugcineni ingane ivele yenze ngale ndlela efuna ngayo yabo. Kanti abazali kumele benze njani ukuvikela izingane zabo ezidakamizweni? Mina bhuti ngingasho ukuthi i-best solution ngasonke isikhathi ukuba human bhuti yabo. Hlale phansi khulume nomuntu yabo, khulume like hayi ukuthi uzumthethise hayi ungayenza into enje ngoba that's the first thing ezokwenza ukuthi mina ngicike ukuthi shuthi wena ungiboni yabo ungithatha kancane yabo. Hlala phansi ukhulume nomuntu nengane uyitshele ingane ukuthi hayi ususe stage esinjena-ke manje sempilo yabo. Njengoba usuqala ubona into kanje kwenzeka kanje kuzokwenzeka kanje yabo. As umzali-ke mina ngila to protect you, hayi ukuthi ngizokucommanda as if we-toys or a puppet to do what I want you to do. Uphile impilo yami, impilo yakho le oyiphilayo. Mina into engingayenza ukuprotect at all times yabo. Wakubulala umphathi ngento ukugangela? Not really bhuti kodwa shuthi kwakungewona umphakathi kodwa shuthi ukuthi lento angazi ibuye ngixaka ukuthi ngayichaza kanjani. Kwake kwenzeka isigameko sokuthi umngane wami agange kanti mina ngizotholakala ngihleli naye yabo. Hayi kwenzeka ukuthi kwaqale nje kwafika ama-security kwaseko ukuthi-ke makufika ama-security siyaphela induku yabo. Saphela induku kwawukuthi-ke kulamula ukuthi kuze kufika amaphoyisa yabo. Kodwa kwakungewona umphakathi like yabo. Udibana kanjani nalabantu bezidakamizwa oyibona bakudayisisa izidakamizwa? Shuthi la sasihlala khona kwakukhona like ngase-shopping center kunendawo yey'nqoshi iy'moto lezi ezisebenza khona la erawundini yabo. Shuthi ibona abakhulu bakhona lapho, iy'moto zabo lezo ezisuke zisebenza khona la erawundini. So umuntu mayethola drop out esikoleni, the first place oyicabangayo ukuthi hhayi angiye khona ngase-shopping center mhlawumbe ngizocela about R2 ngicele about R2 imali ihlangane yabo. That's the time bona bethola i-opportunity ukuthi hhayi shoot lo uhlezi ekhona nje asimzame sibone ukuthi engakwazi yini ukuthi enze lento esiyifuna yabo. Ngahlangana nabo kanjalo-ke kwayimini yabo khona laphayana ko-shopping center eMaranhill yabo. Shuthi nabo bangi-attack-a-ke ngendlela yabo.
kunenkolelo yokuthi uma ukwadayisa izidakamizwa iwungu ugcinela kuyo. Kubangwa yini lokho ngoba nakho nawe manje ukuyo manje? Ingoba futhi khona lento yokuthi uthola ukuthi vele into ngesikhathi sezandleni zakho uyibuka yabo. Uyakhona ukuthi nawe ube nenkinga yokuthi njoba isezandleni zami lento mina yini engiyenzayo ngayo yabo. Ngiyayihambisa nje kuphela lento isezandleni zami injani yabo, yenzani yabo, ngoba ngike ngibabone beyithenga like game umuntu eze buye mhlawumbe ka 4-5 osukwini yenzani yabo. Ingakho gcine sekunjalo nje ekutheni mhlawumbe nawe nje uyidayisa gcina usuyibhema, kodwa bakhona aba strong futhi yabo, bakhona aba strong, kodwa futhi njobe strong ikhona into ayisebenzisayo ezokwenza ukuthi akwazi ukuthi yena engayenzi lento yabo. Ngoba phela futhi yahle lento ikwazi ukuthi ishaye ngisho isikhathi osukwini yabo, ishaye isikhathi sakho osukwini ekutheni yabo mangase kuthiwa ngiyenze lesikhathi ngihleli kanje ngingenzi lutho, ingalesikhathi qhamuka ithought yokuthi kumanje ngabe ngenzani yabo. Mangicabanga leyo nto yini engicabangayo ukuthi ngabe ngiyabhema, at least ngaba ngibhorekile kanje ngilokho ngihleli ngingenzi lutho yabo. And ngumuntu ongathandi ukuthi elokho ecofiyana nokudla, every minute ngicofiyana nokudla yabo. Ngcono umuntu athole something azoyenza yabo, ngoba uma uzohlala nje ungenzi lutho ukuyilimaza futhi kuyafana uzohlala namhlanje. Omunye yathi le busy yini ungayenzi le busy le mawungasabhemi uyenzela ukuthi ube nemali ke phaketheni. Awucabanga ukuthi ungaba i-multi-millionaire uma unga-apply same mindset ukuthi ubone uma uphantshela ukuthi kumele ubheme wenza noma yini. Awusabhemi ke manje kusuwenza noma yini ukuthi uzohlala unemali. Why abantu bengakwenzi lokho osinawana? Into esishayayo futhi masibhema kuba ngathi khona into ebeka isibhamu ekhanda ngenxa yani yokuthi ngiyazi mangayitholi lento izinto engizodlula kuzona in terms of ama body pains and usuku nje lizoba yabo into engakwazi ukuyi-explain yabo. Ngizozwa ngathi ngiyafa yabo. So mangasabhemi futhi leso sibhamu suke sesisusiwe, ngisuke sengikwazi ukuhlala i-hour to 2 hours ngihlalele nje ngingenzi lutho yabo. Shuthi ileyo nto yenza ukuthi umuntu agcine engasayena umuntu ocabanga ukuthi yazi na ngiphande ngale ndlela yabo. No, awusuke engasakwazi kahle ngoba lento kwayona ine moral yakho yabo. Iyakwazi ukuthi ingenze kube ngathi ngiyirobot but ekutheni ngikuphushele u4 days ngingalali ngispana ngisho iviki liyaphela ngingalali day and night 24/7 ngiyaspana ngispanela ukuthi ngithole le mali ngiyobhema ngibuye ngispane kanjalo. Ugcina isigcina salomuntu odayisayo. Yes yabo nje lo 166 udwebe lapha futhi enye into engayenza nomunye umfethu awuvezela umbukeli lapha ekhaya yabo. Uthwele kanti manje kodwa manje iyabonakala uyabonakala u-666 yini uthi uyaphakama mfana? Shuthi nayo in some way or another yakuyangisebenzela yabo. Engathi ngithola ubufisho omkhulu ke manje yini manje le ndaba ivele ude kanje manje puti lamanzi ngiwabekele wena la ngizowashaya yabo. Shuthi futhi ezinye izinto akukho lula ukuthi uvele uthola ukuthi uyazikhuluma nje akubuzwanga ngazi yabo, ngoba ngingahlala njani ngakubuza mina ngonqasta kanje ngibuka nje lokho ukuqalile ukuthi awu le ndoda ino 666 mhlawumbe ngize ngabhala lapho ukuthi hayi cha ngifuna ukusichazela ngayo mase sivala owani
hayi but shuthi ngawenza nomunye umphethe yabo shuthi izinto lezi zakwa Usathane yabo chazela mfethu yabona mana leli julile le yabona ababukeli bami ekhaya le ndaba bazoyifuna ukusuka nokuhlala hayi indaba yesigameko sifuna usitshela isukaphi nayenza yanifikisaphi inekuphi manje ngayo ngifuna umsoco wendaba ababukeli bami bawuthola shuthi but lento iqala nje yabo siqale siyayizwa lento sisangaphandle yabo nizwaphi shuthi sasizwa ngokuthi siyagooglisha emafonini nana Illuminati and stuff yabo shuthi lento science but ayikho kude ikhona khona la eThekwini ila eMasgrave ila eMasgrave hayibo ayikho kude shuthi ungayisho indawo abantu bazosuka bethutheleke khona basangana ngabo abantu yabo shuthi but lento sathi masithola ukuthi kwenzeka kanjani saya khona kwenzeka kanjani hayi ukuthi sathi masithola ukuthi kwenzeka kanjani saya khona thiwa kwenzeka kanjani lento ibhaliwe nalapha ukuthi kuyomele uvisit indawo ekuthi yabo masuyivisitile isonto nje yabo engatheni yabo shuthi masuyile khona the same night uyile khona kuzofika iphupho yabo leliphupho lizobe linekhehla eliqoke ijazi kanjani nje ijazi lemnyama yabo shuthi lizonithatha lelikhehla and ngempela futhi leliphupho ucabanga ngoba for example ngisuke ngihamba nawe siya kuleli sonto sithina yabo mase sibuyile sekuyisikhathi sokulala sengiphupha nawe usukukhona usukula eceleni kwami yabo shuthi lelikhehla lifike lisithathe sobabili lisise endaweni engathi ipark yabo le park le uzoyithola inani phakathi nendawo izobe no rawundi ongathi umlilo onestar phakathi nendawo yabo njoba unestar phakathi nendawo ngathi umlilo kunama cup awu5 la yabo on each corner of the star yabo yabo on each corner of the star njoba kunama cup awu5 khona into ebhaliwe on each corner leyo nto ihambisana nento esukumele uyenze wena yabo ngoba usuku sumthandazo Usathane yabo shuthi but sikwenzeke lokho kwenzeke ephupheni sikwenze lokho ngakusasa mawuvuka uvuka uyezwa na ukuthi hayi kusayimina kodwa energy enginayo nje hayi ngathi nje ayikho into engeke ngikwazi ukuyenza yabo yazi uzothi wenza izinto uyibonele nje imali ingenela ngayonke indlela imali izobe ingenela yonke into yenzayo imali ngisho ngathi futhi cha ungipha u2 wena uzoyikhiphela u50 noma 100 unginikeza yabo shuthi imali izobe ingenela yabo nakhona ke kunama stages akhona la nami ngayithola khona ngingasakwazi ukuthi ngenze ngendlela yokuthi iziphi lezo stage kunama sacrifices owenzayo futhi yabo njengoba kunama cup awu5 la kule star lesi lama cup kumele agcwale igazi kodwa leli gazi ligcwalayo hayi ukuthi ligcwala kuma cup kuphela kunemphongolo lama cup lama cup angazi noma anembobo ngaphansi noma mhlawumbe kanjani kodwa lama cup agcwalisa imphongolo mayisigcwele imphongolo uzobona ngecup ukuthi igazi lingaka kwicup yabo it's like ama levels emphongolo yabo so into kanjalo nje shoot nami ngayidla imali yakhona kanjani kodwa inkinga yabakhona ile sacrifice kwasekumele ngiyenze yiphi lo sacrifice
mangikutshela iqiniso shuthi yayihambisana nelunga lomndeni yabo ngoba into eyanjalo yabo in some way or another nami ngayenza into eyama accident emgaqweni yabo ngeke ngikuyeke mfana ngoba sengikubambile ikhona indoda la athi ngixoxela umlando omncane yazi ukuthi ngeke ngabhala ipost on Facebook ngizwe ukuthi kunabantu abenza ingozi emgaqweni ngoba besebenzela usathane le ndoda ngangikhuluma naye efonini yangibuza ukuthi ngiyakholwa noma ngisebenza ngamadlozi I'm a traditional believer or I'm a Christian ngathi mina I'm a traditional believer yathi ngicela uyiyeke ke lento ofuna ukuyiqala izokunika inkinga yebo injalo sangabe saqhubeka angilalanga ebusuku amaphupha amabi namhlanje ngoba mfowethu usuze wayifikela la usuze wayifikela qathatha yebo ngicathi mfowethu ithuba lokuthi utshela abantu into abangayazi kade sigudla yabona lento ngicabanga ukuthi iyona oyisele la uthi zikhona ingozi oke wazenza emgaqweni kwanawo awusilandise usuka nokuhlala kanjani uyijukela ngetshe imoto uvela uyibuke ngamehlo isakazeke phansi shuthi mfowethu silandise mfowethu angikhokoloti bafo hayi phela nami ezinye kuba nzima yabonga kodwa phela manje ngithi asazi sinthi ingozi wawuyenze wena akusizi usabane ukusitshela ukuthi wena ayisitshele angisabi kodwa shuthi kuba nenkinga yokuthi bona labantu abayingelosi zasathane yabo bayakwazi ukuthi nabo bangivakashele ngiyithole nami sengithola ngisenkingeni ngezinto mhlambe engishile bekungamele ngizisho yabo njengoba nawe uchaza ukuthi makuthi umuntu okholelwa emadlozini futhi ezinye izinto akumele ngempela zize sifike kuwena ngoba amadlozi nawo abantu aba-strong yabo abantu laba bakwaziyo ukuthi bakuvikele bakwenzele izinto yabo shoot lapho kusuke sekuzoba neclash yokuthi mina ngithi ngizama ukuthi ungene ngala kodwa amadlozi awafuni okushuthi wena into ezokwenzeka wena uzohlezi uyithola usenkingeni yokuthi udabuka kabili yabo empilweni shuthi njengoba udabuka kabili ayikho into ezokukhanyela empilweni yabo uzohlezi uyithola usenkingeni nje ngenxa yokuthi amadlozi akudonselala mina nengelozi zasathane sikudonselala usathane ukhona ngempela umuntu okhona futhi umuntu okhona uJesu ukhona asibe kanje uJesu uyingelosi yaNkulunkulu yabo shuthi futhi mangithi ngizama ukukhombisa isimo engathi mhlambe sithe ukuthi kodwa umuntu unokungasiboni ngingathi mina akekho mhlambe la owazi ukuthi izulu likephi as in iheaven bese sithi isihogo sikephi as in ihell kodwa mina ngizokutshela futhi ukuthi isihogo sila emhlabeni izulu lisemanzini olwandle yabo shuthi makuthi uyibuka yonke lento ngizothi mina umuntu mayibhabhadiswa mhlawumbe ubhabhadiswa ngani amanzi yiko nezangoma ziyaziyo olwandle amanzi exactly suke sifuna indlela yebo bese ngithi mina ikephi la kushisa khona ngalendlela yokuthi nawe uzukhumula iskipa uhlale ngevest kodwa buka-ke ngizokuqalela emumva uzothola ukuthi from 1990 kuze kube manje namhlanje sekushisa kakhulu kunayo yonke leminyaka uya ku-1990 indaba ingoba isihogo sila emhlabeni umhlaba la ngaphandle kwamanzi ila kuyobe sekushisa khona ngalendlela yokuthi iyona ndawo eyobe siveze thina abantu basathane noma mhlambe kanjani emhlabeni yayizwa leyo iwona mhlaba oyoba isihogo live yabo mase sikhuluma ngo judgment day kanjalo kuyobe kwenzeka ikhona leyo nto yebo into ekhona futhi
yabo, ngoba nengelosi into esiphambana nazo la, yabo. Man, nina abantu bakaSathane niyakwazi ukubona lokho. Yebo. Nina abantu bakaSathane kuyiqiniso ukuthi niyalala nentombazane uzenze uyishiyele into ebhedayo uthathe inhlahla zayo. Injalo. Niyibona kanjani intombazane kufanele ukuthi ulale nayo? Futhi uyakwazi ukuyibona shuthi njoba nawe usho ukuthi umuntu okholelwa kumadlozi. Uyakwazi ukubona isithombe somuntu osemva kwakhe lo omgadile. Wena osukukhonza uSathane? Ayijalo futhi. Ayikhona manje. Njalo. Yilo muntu ke mina engisuke ngimfuna ukuthi asebenzele njalo. Yendoda. Futhi. Njalo. Okay, sibuyele emuva. Zenziwa kanjani ingozi? Ingozi ugibele emotweni wenza njani? Kahle kahle ikabili. Yabo. Kenzeka ngiyithole ngumuntu ekumele asebenze ngephupho. Ngisuke la ngilele nawe futhi mangasufiki ngifica nje nangulele akhonkinga. Kodwa mina umphefumulo wami uwona osukile waya endaweni ukuthi wayoma nje kwi-crossroad kanje wama nje, yabo lo shayelayo uyena ozongibona ngimile lana ekumele ize kanje imoto. Athi uyangivika ila kwenzeka khona ingozi, yabo. Or mhlambe mina ke ngiyimina ke kanje ngiyoyigibela itaxi manje ngekho umuntu powerful like isangoma akumele sibe phakathi etaxini, akwenzeki lutho kunalokho mina kuzomela ngehle, yabo, sinking, yabo. Kodwa ma uyi-Christian ayakhonkinga i-Christian unayo into engisebenza ngayo kuyona lento yokuthi uyi-Christian, yabo. Shuthi ngingenele mina kanje, yabo, phenduka itaxi phenduke ngiphakathi kodwa ngizophuma ngiyimina, yabo. Abantu befe phakathi? Kumele nje ngempela kube mhlawumbe wakwenza kangaki lokho empilweni yakho? Mhlawumbe kawo 3-4, yabo. 3. Mfowethu, lezi ingozi ezihamba zenzeke emgaqweni mango-December mango-Gudi kuthiwa kufe wonke umuntu ebhasini, kufe wonke umuntu. Inkathi oke unakusise futhi lento ayenzeki nomnini, ihambisana nenkathi, yabo. Ekutheni mhlambe nenyanga, inyanga mayingaphelele mhlambe iwucwezo emkhathini, yabo, izinto kanjalo. Futhi ngicela ukuthi singagxili kulento. No, but ngifuna ukusiza ababukeli bami mfethu. Ngifuna ukusiza ababukeli bami. Ngiyakuzwa nami anginankinga nalokho futhi kodwa khona la engithola ukuthi izoyakhona bese iyangishaya ingilimaze nami, yabo. Okay, ngoba kumele sivikele kanjani njengabantu ezintweni enjengalezi? Ngingasho futhi ukuthi into kanje futhi inzima ukuthi uyivikele kuyona ngoba izoyizela yona ku, yabo. Ngoba ikhethela yona futhi, yabo. Siyakwazi ukubona umuntu ona something. Yes. Ingakho wena urapper idinga umuntu ozoma phambi kwabantu. Yes, into kanjalo futhi. Phela ngeke ngayenza research ngale nto le. Into kanjalo. Most yabantu thina sibavumile abavela ko TV abakhulu osopolitiki bakuyona le nto le. Bonke. That is why besichaphaza kanje. Bonke futhi. Bonke. Yabo. Imali ukuze uyiphathe. Imali ukuze uyiphathe, angithi umuntu ophila emhlabeni. Imali ukuze wena uyiphathe kumele kube nelunga likaSathane enhlizweni yakho. Ngeke uyiphathe ungenalo. Makuthi awunalo umuntu opure ngokwenhlizini ngokomphefumulo, uzoba nothing, olala la emgaqweni, olala ingubo zimahliphi onalutho nje. Kumele wenze ubusathane ukuze uzoba nemali.
noma ngasese ukuthi uyinikele kuyithi ayido yayintshontsha noma kunabantu abakhalayo ukuze uyiphathe injalo futhi ngoba akukho la ozothola khona futhi ukuthi umuntu unemali ngendlela yokuthi mhlawumbe uyimillionaire uyibillionaire yonke into right never futhi yazi uqinisele never upure uyophila impilo enormal normal manje futhi my pure futhi ingakho ngisho ukuthi kulomhlaba esiphila kuona sekunzima ngenye indlela ngoba sekancane uthola umuntu opure ngoba kwayona leyo mpilo ekumele ayiphile ayikho right yabo imenza isahluleki nesihlupheki nje esinzima kakhulu empilweni yabo ngoba yabo mase sikhuluma iqiniso ukugqoka nje lokhu ukugqoka khamisana nani futhi khamisana nayo intando kaSathane yabo magushi laba sibathandayo ukhamisana nayo ngoba phela mase sikhuluma iqiniso thina sifihle lento uNkulunkulu ayethi ayasifi asingayifihli ngoba sazi ngayo ukhona uNkulunkulu ukhona powerful ngenye indlela powerful ngenye indlela leyo muntu akatholakali kalula uphi umngane wakho lona uhambe naye awusakhona kodwa manje namandla lapha khona yabo shuthi umuntu uyakwazi ukuthi realize kwesinye isikhathi yabo ezinye izinto wayiyeka yena kodwa shuthi usehaya empilweni yabo ngoba wayeka ukubhema yabo wayeka into eningi kodwa nje se-right anyana empilweni unemali alright wena kanti manje ngishilo futhi ukuthi khona la ngingakwazanga mina ukuthi ngiphumelele khona ushilo ukuthi usisi wakho iyona yonke into futhi injalo ngangeke ngikwazi yabo ngicamela ukuthi nayi tattoo isakhona kodwa ngumuntu osefana ukuthi angisasebenzi njengoba ungibona ngisestradini nginje futhi nokukhipha estradini kuyoba nzima ngoba phela nazo lezi zinto ayizolo ngingaphuma kodwa shuthi kunezinto engamele ngiyilungise yabo ziningi izinto engamele ngiyilungise ungena kuleli sonto kunjani phakathi lihle futhi sikhuluma ngesonto elinegolide olibonayo igolide olibonayo kanje ngeke ulenze lutho nina nanisiyobani khona uyayela futhi and usukuthi nje uyele esontweni ungayibeka kanjalo ngoba njengoba ngisho ukuthi iyona ekukhethayo yabo ngoba thina sayiguglisha sayithola vele makufika lento ukuthi siyaya khona yabo uma ufika endaweni yazi uhamba yazoyithola uyobuza khona ungena khona uyobuza khona uthipha indawo ukuthi ngathi iyona esukuyazi nje ukuthi hayi labezela yabo ungakufakaza ukuthi most abantu abaphumelele basebenzela uSathane 100% no doubt and leyo nto akuyona into efihlekile futhi into eyaziwayo nje sobala abantu abanormal abayazi njengathi thina siyazi ngoba nami ngangize ngifonele lo muntu lo ngoba ngizwe enye into nami ngase ngithi not ngimfonele angilalanga ebusuku futhi leya thinking yabo ngoba isebenza ngezinto eziningi yabo umoya womuntu nje usuku senkingeni yabo ngoba yabo ibona bakuvizithayo njengoba ngisho ibona bakuvizithayo namantombazana ngithi akhona kulento bunjani ubungozi bokuthi umfana uhambulala nawo kamantombazana uyithola mhlawumbe usulala nomuntu okulento kaSathane khona mawungafuni ukuthi mhlawumbe uyithole kulezo simo
yabo yini kumele sinotice thina engaba i-red flag ukuthi lo muntu uyisebenzisa kasathane lona right khona neziphambana abantu abanokuyidweba emva kweyindlebe khona ukuthi futhi angazi ngaqwashisa kanjani ngokuthi mhlawumbe umbone umuntu mhlawumbe ukuthi uyiyona yabo ngoba angithi nje wade ngisho ukuthi kunama levels yabo abanye bayakwazi ukuthi into ivele obala abanye bayakwazi ukuthi into bayifihle yabo ngoba omunye uzomthola ukuthi yena nje njobe intombazana akahlukani ne-week yabo ngaphansi kwale week noma kuyona i-week yabo leyo nto ila enophawu lakhe khona yabo ngoba nathi siney'namba esinikezwa zona as ama-code yabo yabo leyo namba leyo hayi ukuthi mhlawumbe njengale tattoo i-tattoo vele yenziwa nje ukuthi ibonakale akho story yabo kodwa nje i-code ozoyithola makuthi ubheka kuwena deep usuku suna yayibona labo lo 666 lo omunye umuntu ngeke abone ngabona ngathi u9 u999 kodwa indlela umise ngayo angithi yabona awumise futhi la ufundisa ababukeli manje ekhaya angithi yabo njengoba manje ngazi ukuthi u9 ngoba umise kanjalo kodwa isandla mawusiphendula kuba u666 okay yazi kwenzakala nini khona umuntu ozobhala isiphambano la yes mayibhala isiphambano uma simise kanje kungathi sibheke phezulu but maye sethi isiphambano sibheka phansi angithi kuthiwa ama antichrist isiphambano sibhekisa phansi there are a lot of people even abangabasakazi even amantombazana adumile engwaziyo ngiyasinotice isiphambano mina endoda mina ngiyayilandela izinto isiphambano inkinga lendlela yokuthi khona lesi siba sonyaweni la ngenhla kweqaka yabona nje busho sona ke lesiyana isona esisebenza ngalesikhathi wena wenza ucansi nayo yabo njoba ngithi nje mayimile wena usibuka sisuke sinjani sibheke phezulu uma usumbhekisa imlenze phezulu yo injalo ingane kufana noma angithi mawusubambene nomuntu i-deep land yabo i-deep good bakhona banazo ngiyabazi mina abangabasakazi abanye ba-act yendoda sithi ngaqala ukwenza i-research ngalento ngiyayinotice that is why ngikubuza nangale tattoo but manje and akufuneki ukutshela umbukelo osekhaya uweek akumele ujwayele ukugooglisha ngalezi zinto nayo yabona ngalapho uqinisile futhi akumele ujwayele ukugooglisha lezi zinto izokuthatha iyona ezokuthatha nje umqondo izokuthatha yabo njoba ngisho ukuthi iyona ibona bakuvizithayo ngalesikhathi uyifunda uyigooglisha lana automatically yabo iyangena kuwe like mina sengiyazi ukuthi okay kunomuntu ogooglishayo alright yabo sekumele ngithumele yabo ijulile leyana julile futhi kodwa kuney'tebhisi injalo so manje base kuphuma-ke indabeni kuthiwa kuginqika imoto ekuthini wazi ukuthi kwenze wena kusuke kuthini kuwe akusho lutho ngoba phela ekugcineni mina ngisuke ngithatha ukuthi akumina yabo kusuke kumfanekiso wami kodwa kusetshenziswa wena wena mawubuka ungasho ukuthi mina ngoba ubona umuntu oyimina istructure yonke into mina ngisho lo driver kade ngizama ukungivika bevika mina kodwa umphefumulo phakathi kusuke ngemina ngoba lo mphefumulo usuke ungenani nembeza futhi sikhona isipoko into ethi isipoko or mhlambe kusuke kusasebenza khona ukuthi uyena umuntu osuke mhlambe egila imkhuba mina ngayibeka njengokuthi isipoki futhi umuntu ongakwazanga ukuqeda imisebenzi yakhe la emhlabeni yabo lo muntu nenisuke nimbulala usuke uqedile nemisebenzi yakhe uyafa dead noma shuthi yabo akufani nomuntu oyifele nomuntu ombulele yabo
yabo umuntu ombulele amandla akhe kahle kahle eza kuwena yabo like njoba ukuthi umuntu yabo uma umbulele like physically niyabona nonke ngiyambulala umuntu yazi mangimjomba mina lo muntu ngeke sangisinda kodwa uzosebenzela mina in every way possible ngokubusathane noma nje ngokwe reality in reality yabo mangimbulele nje nibuka nonke mina mangase esefile sengimbulele ngamjomba ungeke sangisinda kusamele ngiyogeza ngenzani sesebenzela mina lo muntu so izinto ekanjalo ekutheni maye ifele umuntu maye ifele umphefumulo wakhe usuku ungathathwanga yimina yabo usuku ungathathwanga ubani kodwa kusuke lo mphefumulo kumele uye emazulwini ukuze uzokwazi ukuthi uthole ukuthula manje makuthi akayenzanga imisebenzi yakhe kahle ngendlela emhlabeni ekutheni kwayimina noma kwayiwena kwayibani sisambambela inhliziyo lo muntu ukuthi wasona usibani bani yabo lo muntu unempoqo yokuthi abuye somehow akwazi ukuthi azame ukuxolisa kuthina in a way that mhlambe ngeke umbone kodwa uzobona ukuthi mhlambe mawudlula endaweni ukuthi njalo into zakho zenzeka kamnandi why yabo uyena osuke ezama ukuthi akukhombisa ukuthi uyaxolisa umxolele lento yokuthi umuntu uma engasekho emhlabeni ekhaya niyakwazi ukuthi asebenze njengedlozi elihle ikhona and ikhona futhi ukuthi yena lo muntu wakini ngimthathe mina ngimbuyise kini kodwa esezocindezela umuzi wakini mangunomuntu othwele la ekhaya izinto zilungela yena kuphela bonke abantu zibabhedele ibangwa yini lonto uyena osuke ekhethile futhi shuthi lento iyakhethwa ukuthwala lento eniyenzayo it's a cult some sort of i-cult yabo shuthi lo muntu uyena osuke ekhethile futhi ngoba uyakwazi ukuba umuntu ozokwenza ukuthi nabanye babe right yabo kodwa azi ukuthi njoba bonke beba right kunoyedwa kuzomela ukuthi manje yabo inkinga ngoba manje once yaqala ngoyedwa iyaqhubeka like a chain yabo ugcine vele nawe usuwedwa yabo ekutheni yonke lento le mention le sekwe yakho yedwa ngoba kumele usacrifice yabo in whichever way ozoyithola iyona kuzomela wenze sacrifice futhi njengamanje bafade kunama rally yezo kuthi makusuka kwi rally yelinye iqembu elithile kwalimala abantu kwashona abantu ebhasini kungenzeka kanti lelo qembu wahleka kancane obona wahleka kancane kodwa ngiqhubekele ngoba uyazi ukuthi ngifuna ukuthini vele bese kusetshenziswe vele kudala and lo muntu owenze leyo nto wayekhona ebhasini wayekhona ebhasini mhlawumbe elifuna ukuyiqinisa wayekhona ebhasini lo muntu yabo iqembu lizo alingene abantu abanormal abayana abantu abayilokhuzi abayinkinga ibona laba baseyihlalweni yabo laba baseyihlalweni ibona bayinkinga kakhulu yabo ba strong yabo kodwa bonke labo uthola ukuthi usalwela ukuthi mhlambe uyena oyiface yomkhankaso ekutheni uyena oqoqa abantu banalutho labo umuntu oyingozi lo sesihlalweni lo isesihlalweni uye lona olanda amandla ngalabantu uyinkinga kakhulu futhi uyinkinga kakhulu endoda yazi mina ngifuna sibe nosuku nje uzoyichaza lento ugudle ke lezi zinto kumele uyigudle ongamele uzisho but ube deep ukuze abantu be understand mhlawumbe because abantu aba understand kunama team ebhola la eSouth Africa yazi ukubona kufa umdlalo ubona hayibo
nakho ukuqiniswa iqembu ke manje uthi siyakusho lokho bek-attack abantu Futhi ngikutshela ukuthi angithanda ukumenshina amagama yabo kodwa khona leli qembu leli liphethwe umuntu wesifazane umuntu wesifazane wayekwazi ukuthi abadlali bakhe abamisulayini egroundini athi mi mhlawumbe ubashaya ngo-10,000 bebona enye into leyo wayizama ukunikhombisa noma ukukhombisa abantu enye into njengoba bamtshela bathi iyeke leyo nto yabo wayikhombisa enye into lapho yabo kodwa shuthi naye ingoba upowerful indlela thizeni yabo siyamazi yabo uyaziwa yabo sizoshonaphi hey bhuti yabo nje ilo mhlaba esikuwona onje kumele futhi siphile siqhubeke and phela izinto eziya kumele ikhulunywe nayo inkinga yabo azitholakala yabo akumele yabo nje kwayimina yabo angikholwa kodwa ethi khona mhlawumbe into deep kakhulu kodwa uyikhulumile yabo ukhe phezulu mfowethu kodwa ohlakaniphile useyobona bhuti yabo ngoba ezinye izinto ziyakwazi ukuthi zinga-affect kwawena straight zi-affect oseduze kwakho yabo manje sike sibalekele njalo ngifuna ukuzusa wena ubuhlungu exactly yabo ngona into ishaye mina kunokuthi ishaye seduze kwami yabo njalo bafo uma upha umuntu imali oyintweni zokugila emkhubo awu-affecteki nonosuku umupha imali hayi ndoda musukusho njalo ngoba phela ngisazokunika imali mina hayi bhuti affecteki bhuti yabo kuthiwa kodwa laba bantu banendlela abanikeza ngayo umuntu imali uma befuna ukuthatha amandla umina-ke engikwazi ukuthi ngenze into kanjalo bhuti ekutheni kodwa kusuke kumele kube nemali eyisiliva yabo yabo imali eyisiliva uyazi isebenze endaweni eningi yabo shuthi kanjalo nje kodwa hayi ukuthi omunye umuntu mayinikeza umuntu mhlawumbe osebenza ngazo lezi zinto uya-affecteka mhlawumbe kusengabe umina engisebenza ngazo engikunikeza imali yokuthi wena u-affecteke yabo mhlawumbe ngifuna ukukuthwebula ngoba phela sisebenza umphefumulo yabo umphefumulo wakho uwona obalekile yabo uwona onamandla yazi umphefumulo wakho uwona ophethe uNkulunkulu uwona ophethe uNkulunkulu umphefumulo wakho ngoba ngaphandle kwalo mphefumulo wakho uNkulunkulu akayiboni into kuwena yabo yase ngiyakhumbula ukuthi kumele wenze njani mangikunika imali kumele ngiyibeke phansi uyicoshele wena hayi ngiyakhuleka mina sengayithola ngiwumuntu ovalelwe ngaphandle khuleka usukutuza ngaphandle yabo ngahluleka angibona ukuthi kuzoba right futhi mangathi uyashona usisi wakho ngoba yena umsabelayo ungaqhubeka nalezi zinto ngadependa lokhu ngizodla mina lokho kumele ngikususa eduze kwami kungadependa yabo futhi ngoba phela yazi iyenzeka lento yokuthi uthole ukuthi umuntu uyaconnecta naye ngale ndlela yokuthi nawe ugcina noma engayena umuntu wasemndenini kodwa ugcina usumuntu ongafuni lutho ngayo yabo ngoba nje kumanje ngiqhambela amanga nginomuntu wesifazane olaphayana engiyithola ngihlanya ngayo yabo kodwa manje ngithola ukuthi le mpilo esiphilayo yazi ayikho right ngike ngimtshele kwayena ukuthi ayikho ncane impilo yabo ngoba siseyidakamizweni yabo ayikho nje into ehamba like impilo yabo i-wrong yabo kodwa yabo umuntu kanjalo njengoba kanjalo mangase kuthiwe khamba usisi wami kwayena ngeke ngikwazi ukwenza into kanjalo kuyena yabo cha kuyasho nangenhliziyo yomuntu kanti abanenhliziyo embi oqokela ukuthi kuphela wonke umuntu emndenini ukuze yena phaka lento bengisho gcina usala wedwa gcina usuwedwa
ngoba inkinga ngoba noma ingathatha 2 years ilokhu ikukhohlisa yabo ngoba phela siyasebenza futhi nangokukhohlisa ukuthi hayi vele uzosebenza ngokukhanda ingozi iyona into esiyifunayo nje kuphela le. Hayi akupheleli lapho endlini kumele ngoba phela sifuna yabo sifuna igazi lakho njengoba sisebenza ngawe sifuna elakho manje laba basemndenini igazi lakho lelo alihlukile kwelakho yabo sesingasho mhlawumbe ngokwabelungu hayi lo type O lo type 1 liyafana exactly igazi lakho alihlukile umini ngaphandle emndenini wakho ongenalo igazi lakho nami nginegazi lomndeni wami yabo into kanjalo shuthi siphila ngalo ugeqa amagula mfowethu nina bendlondlo nophapha ekhanda kaMenzi ndabawulela umuntu omemeza athi yakhala yalela uthi igula kajoma lichithekile awu nina bakamphudu bomvu njengegazi nina bakashishilisa ngedide kwele maholo limhlabeni imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi leyo kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kwamayekisa awu nina bakaZulu luyaduma liyazongoma le phansi angcobe Eastern Cape amadoda le eSwatini abomnaka namamfombatani awu madoda bathini ngiyadumelisa ngiyabingelela bafowethu ngibingelele phansi kwaNdebele bafowethu ngibingelela zonke nje indawo la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lo bingelelayo uprofessor wamkhize ngathi ngibingelela isibili ngeke lezi indaba sezisuke zambili kufanele ngibingelele ngikubambela umncane ungakhona bafowethu hayi njengoba ngizwileke nani udaba njengoba nje selethulile lensizwe siyacela abantu begcinezela subscribe button begcinezela nebell makhona abanye abanezindaba enje angifuni ukuthi indaba enje ngalezi zangilalisa kabi zangibudisa kabi kodwa bafowethu bakhona umuntu kumele enze njani ukuyidefenda kulesimo akakholelwe ukukholelwa uNkulunkulu namandla insizwe namandla leyana yikho kuthiwa kumele uthi Jesus is the Lord uyena vela ngithi olokhuzile ombozile uthatha yonke imiyalezo nokukhala kwenu nani akuyeseke so iyona ndlela yokuyivikela ukuthi ukholelwe uNkulunkulu kholelwa njengoba sengizuleke nina bendlondlo nophapha ekhanda mina ngifike ngilethe inkinga bese ngiletha nesolution ngakho makuthi mawuthi baqala abantu kuba ingxenyalo lohlelo lethu ngoba ngiyazi le Ngosi izoletha le episode lesi siqephu songilethela inqwaba yabantu abazofuna ukuzoza ukuthi ithini le ndoda le siyacela ucindele subscribe button ucindezela nebell ucindezela lakhe ibell kuzobeka amathuba amahle kakhulu ukuthi makhona isiqephu sesiposayo uzothi mawungena ngaphakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolu suku ngakho ke mina mawusubuka uzofika la shuthi sidla amaningi sakene mfoka baba ngakho ke mina sangicenga ayincinci impela manje ayinyancenga mfowethu cha imali ngizokubekela phansi ukuthi ngizokunika nodwa ngizokubekela phansi ngeke ngikunike sazoqhubeka futhi sangaqhubeka